simazi kahle uKristu uJesu yes ukuze noma sekwenza sebali twist sikwazi ukubona liqondisiwe sikwazi ukubona noma selitwistiwe futhi inkosi yezulu kwaze ngafika khona uJobe lapho khona nje unkosikazi wakhe ngiyixoxa nje le ndaba esofika khona lapho semdela khona esethi hayi ungamane uthuke loNkulunkulu omane ufe masunjena ngoba kusho mina anginakhwa ngene endoda enjena ufuna ukufika ivangeli nothi uzungene kwelika Kristu uJesu ivangeli udinga ube nefoundation yokuzidela inkosi yezulu ingakho kumanje anakukhunwa kuvezwa igama lewayini abantu abaningi bazi banoma bephuza utshwala bathi baphuza ngoba noJesu wenza iwayini nakho kufuneka bakuqonde Welcome once again kwiKota 2 Media igama lami ngumduduzi ngwakashabangu asibingelela uma ongcwele khona phakathi kwethu siyabonga nje kuMusa abazalwane silokho sihlangana sinibingelele bangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message siyabonga nje ukuthi nilokho nibuya nizobukela ni subscribe ne like siyabonga kakhulu ngama comments amahle siyabonga futhi uma ngabe yaqala nje ukuthi uhlane nale channel ngizothi mina ungashintshi ungayindawo la ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye siphinde sibonge nje nakuma channel partners yilaba baba ama member ke lapho abajoinayo babe ama member siyabonga nje kakhulu bazalwane isupport eniyenzayo inhle kakhulu kuningi nje nikwenzayo aba nisazobukela futhi nama advert siyabonga nje kakhulu nawo futhi ayanceda akufuni qamba amanga si angedwa Nkosi yezulu angedwa impela nje ukhona umpostoli uNgubane ukhona umongameli uDlamini sisayibambile silokho nje siyaqhubeka Nkosi yezulu kudliwa izwi nje hey Nkosi yezulu bazalwane impela ukube bekade sisamwebe nongena ngemali lapha zinkulu lezi indaba ayitholakala noma kuphi zivela kancane kodwa sayibonga Nkosi ake sinamukele kakhulu nje siyabonga ithuba lenu nesikhathi senu nje siyasirespecta kakhulu Jesus yebo sibingelele mabukele emakhaya nonke emagumbeni amalomhlaba Nkosi yezulu sinibingelela ngegama elihle lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha siyabonga ukuthi siphinde sithole lithuba so lokho sagcinana ngalo ke okudlule siyabonga kakhulu kumphathi wethu ubaba Shabangu siyazithoba kakhulu amen siyahlonipha kakhulu umsebenzi awenzayo kuthina impilo zethu uyaziguqula uyashintsha ngoba siyafunda kufika kwabantwana la abahlukahlukene bezokhuluma indaba zombuso kaNkuluNkulu siyafunda abangcwele siyabonga kakhulu nathi ukuthi sizithole sila namhlanje siyabonga nje kakhulu sibonga ukuyiphatha kwenu indlela eniyiphatha ngako ma comments nakuphi siyafunda nakhona siyabonga iminikelo eyinhlobo siyabonga kakhulu ukuthi nisamukele ngalolu hlobo siyabonga kakhulu bangcwele ezibhedlela emajele nje kuyo yonke indawo emakhaya sinibingelela kusuka phezulu kwabadala komkhulu ogogo kwehle kuze kufike kubantwana abancane siyazi ukuthi nabayabuka uSunday school siyabonga kakhulu eSunday school siyabonga abantu abasha ukuthi nikwazi ukuyimisela kangaka ningabuki okuningi kakhulu okukhona emafoni kodwa nje nakwezenkolo siyabonga kakhulu ama comment ayachaza phela ukuthi umuntu ungakanani ubona ngendlela commenta ngayo nje siyabonga kakhulu ukuthi nivule ule channel siyabonga kakhulu siyathoba ngiphakathi kwabagcotshwa ngiyathoba kakhulu kuba umpostoli uNgubane nakubaba uShabangu nasemndenini wakhe ukuthi umvumele siphinde futhi sizoqhubeka kanye la kule ndawo ngala umazi ukuthi ngiyanibingelela egameni lika Jesu amen amen siyambonga kakhulu ophilayo egameni lenkosi Kristu Jesu amen inkosi yamakhosi ingonyama kaJuda impande kaDavida amen ngiyabingelela kakhulu abagcotshwa bonke abangcwele egameni lenkosi Kristu Jesu abalaleli nababukeli endaweni zonke emagumbeni noma lomhlaba lapho usifinya khona isiteshi seKota 2 Media egameni lenkosi Kristu Jesu ngibingelela nomphathi wethu lana ubaba uShabango okaba kuhle enkosini ukuthi
ayimuphe nomoya wokuyilalela uma ikhuluma kuye ukuthi avule leli thuba avule le pulpit ukuthi ke kuzokwazi uba khona ithuba le platform yokusabalalisa izwi lenkosi egameni lenkosi kethu Jesu wabo manje sike sibona lana even nama comment noma sokufonwa kwenziwa konke sibona ukuthi impela kufona abantu esingabazi nesingakaze sibabone nasendaweni esingacabangi ngena ngasoke sifike kuzo kodwa ngenxa le platform ngakho ngiqonda ukuvethi ngendlela ebaluleke ngayo ngakho siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho ngalo leli thuba kuyasithobisa kakhulu inkosi enibusise amen siyabonga kakhulu sayibonga Nkosi alihambe nje ivangeli phela sibonga abazalwane uma belamkela bephenduka babuyisana neNkosi uJesu Kristu yabona kanje lokho hayi Nkosi yezulu number 1 amen siyabonga hayi ngiyitetela kunina ukuthi futhi amen inene naziye lapha emgodleni niphethe muphi umphako Nkosi yezulu amen siyambonga ophilayo egameni lenkosi Kristu Jesu amen ngiyakhumbula ngegeme edlo esigcina lana uNkulunkulu usalebeke njalo enhlizweni yami ukuthi siqhubeke ukuze siqedele kahle le ndima esagcina sixoxe ngayo yokuchaza ngebandla kaKristu Jesu kodwa uNkulunkulu wabeka kakhulu inhlizweni nami ukuthi kokunye into othi uyayichaza thathu ikhande phezulu emagatsheni egameni lenkosi Kristu Jesu kanti usujombe iningi igaba wajomba lapho kubambela khona amagatsha kuya esiqweni angiphathi ke kuyempandeni manje leli bandla kaKristu Jesu esikhuluma ngalo nazo kuya masishane uNkulunkulu ubeka kakhulu inhlizweni nami ukuthi kubaleke nendlela yonke ukuthi ndiwasatha kuswela uKristu Jesu laveza izwi lenkosi lemveze sazozalwa noma sezalwa nezitepisi zonke ahambe kuzo lesasagcina khona uJesu lapho eseze wabhabhadiswa uJohane obizwa ukuthi uJohane umbhabhadisi owebhabhadisa ehlane laseJudiya eliveza izwi lenkosi ukuthi uJesu wathi mefika kuJohane umbhabhadisi noma uJohane ayembuleliwe ukuthi cha uyena uKristu Jesu lona kodwa egcineni wethu Johane wena uza kimi na yimina ngikubhabhadisa wena mesho incwadi kaMateyu kuthi kusahluko 3 from verse 13 nangalena uJesu kodwa wasethi hayi vuma Johane kalokho ngwakusifanele ukudwasa kanjalo ukulunga konke wayesiyamvumela kuJohane ukuthi kubo yena ubhabhadisa uKristu Jesu kodwa ngiyathanda ukuthi noma uJohane wayeyumholi ngokasemhlabeni evele kuyena oshumela kuqala kunoKristu Jesu futhi ebhabhadisa kodwa kwamase kufika ambulelwe ngaye wayethoba bonke yimina ngidinga ukuthola okubalekile lana kulomuntu namhlanje ophambi kwami ulimbhabhadisa okwento ejwayeleke ukuthi ekwinto ejwayele ukuthi kakhulu icashe kubahola bakhona ebabandleni nakubagcotshwa abaningi umoya wokuthoba egameni lenkosi Jesu lize livule izwi lenkosi ukuthi waphinda futhi uJohane wafakaza mase liphela lilandela lapha usuya nakuJohane kusahluko 1 uverse 32 lapho khona lithatha ukuthi eqoJohane ukuthi ungathi lana kwakhona mhlambe imbuza abhekene na uthi ubone ngani Johane athi mina ngibonile ngafakaza Nkosi yezulu umwengcwele ehla phezukwakhe njengejuba manje ngibonile ngafakaza ukuthi uyena lengatshelwa ngaye ukuthi ekushumeleni kwami kule ndawo lana ehlane ngizobabhabhadisa impela abantu bazofika impela beyinikela bephenduka bebhabhadiswa ngoba uJohane wayeshumela ivangeli lokuphenduka amen ngiyazi kwavuthi ngigcine nakho lokho uJohane wangashumela ivangeli uthi kuhanjwe nje kube mshongo nje kodwa wayeshubela ivangeli ukuthi abantu babone uburonge babo babone amaphutha abo bese bevuma ukuthatha isinyathelo sokuphenduka ingakho athi phendukani
ngoba umbuso wezulu ususondele Yes. mongalandela kahle indlela uJohane ayishumela ngayo weshumela ivangeli lokuphenduka Amen. kodwa kuyadabukisa nokuthi kuyisikhathi emsothi ngenxa yomusa kaNkulunkulu ungathandi futhi ukuthi kusale noyedwa mhla kukhala icilongo Yeah. khona amabalo thothi usathana wavala amehlo kunabaningi abane abantu thothi bazibabe ngisho nasemazingeni aphezulu ngokujotha emabandleni uthothi umuntu njena akakaza aphenduke akakaza ayinikele ngokwakhe wangena nje ebandleni ngwakuphela kwakukhonza abazali bakhe wahamba nabo emncane wagcina khona lapho wazogcina nje waba yilunga lebandla egameni lenkosi yethu uJesu abanye bagcina nje befika njena ngokubona mhlawumbe izimangaliso ezinkulu nezibonakaliso bagcina sebamalunga ebandla kodwa kwelika Kristu uJesu ibandla lihlukile Nkosi yezulu ukuthi umuntu uyashomezwa ivangeli aphenduke sagcina lapho namhlanje na njengoba ngithi uNkulunkulu ubeka kakhulu inhliziyo nami ukuthi siqhubeke sizokhwela phambili lapho sifika khona uJesu wasadina ngegeme edlule esebhabhadisiwe ke sithi emva kokubhabhadiswa Nkosi yezulu yini eyenzekile kuKristu uJesu njalo imbula lapha izwi lenkosi ukuthi emva kokubhabhadiswa wabe seholekela empini Nkosi yezulu ngithi sizwile ukuthi wathi mebhabhadiswa at the same time ngesikhathi esisodwa kulowo mzuzu wehla umengcwele wazobona uJohane wazophinda wafakaza wona lo moyo oyingcwele wamholela empini uKristu uJesu Amen. Nkosi yezulu angifundele ngokaMateyu kusahluko 4 from verse 1 khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Ngiyathanda le verse singakayi phambili. Ngiyathanda sibuye kahle ngesineke. Yebo. Umoya ongcwele lo. Yes. Nkosi yezulu. Amen. Wona lo moya ongcwele. Iwona ohola uJesu. Yebo. Umyese empini uthi awulinga uSathane. Yebo. Umyese ilingweni. Yeah. Nkosi yezulu. Amen. Okhomuthi abaka Kristu uJesu. Yebo. Abahamba ngendlela kaKristu uJesu. Nkosi yezulu. Yes. Uma kufika umoya ongcwele. Nkosi yezulu. Ngikhuluma ngomoya ongcwele na woqobo. Nkosi yezulu. Elithe lenkosi kuJesu kudinga sifane noKristu uJesu. Baze bahlawula abazali bathi uJesu mayebonakala. Thina siyofana naye. Siyofana phela kwasikazi safana naye kulesi sikhathi samanje. Ukuze mhlebonalize ngenkazimulo yakhe nathi bese siyakhazimula. Yes. uJesu segcwathe komoya ongcwele. Wabe seholelwa iwona umoya ongcwele ehlane. Hayi uthi ehlane lapha nayobusa. Kodwa uholela ukuthi ayobhekana nezilingo ayobhekana nempi ezilingo ayolingwa uSathane Nkosi yezulu ngakho makufika umoya ongcwele eqobo ngoba uNkulunkulu usuka sawo sekugcwasile ngaye uqobo umoya ongcwele uhuye eqobo ngakho usungakwazi ukuthi unqobe laphana monqotho songabe nje uzifeyilele ingakho nangekhathi edlule sile sifika lana khona ikhathi ezake zafika lana lapho kulingwa ngisho oJobe uNkulunkulu lapha engenqa kuyiqhenya kwakhe ngoJobe wathi ngakudedela ndaye iSathane uzokunqoba uJobe noma ngathi mina ngiziveza ukuthi ngimeceleni ekugcineni uJobe wanqoba esenqobile waphinda futhi wabuyisela konke okwangathi kumlahlekele ngathi sabhekene nempi awuqhubeke mongameli verse 2 esezilile ukudla izinsuku ezingamashumi amane nobusuku obungamashumi amane wagcina walamba esezilile lezi imfusuku Amen. Sithola lapho uJesu ubhabhadisiwe wagcwasa ngomoya ongcwele umoya ongcwele wathatha uJesu ukuthi ayolingwa uSathane ehlane mefika ehlane wafika wazila ukudla okhomba ukuthi wangadla ngoko lemojwayelekile wafika uJesu lapha ehlane wabamba ifasting yensuku ezu40 40 days amashumi amane insuku engingakaze ngiubamba 40 days futhi engabothi ngingakwazi ukubamba ngoba ngumuntu lithi kodwa sezile lo 40 days Nkosi yezulu Amen. ekugcineni wasiyalamba Nkosi yezulu Amen. Tholithi eqaleni isizathu sothabelana
uzolingwa Yebo. uzobhekana nezimpi Yebo. Nkosi yezulu Amen. uma ingcwadi umuholele empini nje umuhole ngoba uyathi uKristu uJesu uzonqoba lempini Yebo. qhubeka verse Kwa- 3 Kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkuluNkulu yisho ukuba lawa matshe abe izinkwa. uyezwa lo Jesu usezilile kwafika isikhathi sokulamba Yebo. usiyafika usathana sethola ithuba Nkosi yezulu Amen. ngoba usathana efike ezokulinga ufika ngathi uzoqhamuka nokukusiza ulambile manje usho kuJesu Yebo. wena uyindodana kaNkuluNkulu ngoba usathana phela uyamazi uKristu uJesu Yebo. ngoba lo sathana wakwaphila phezulu ezulwini Yes. uyamazi uKristu Jesu ngamhle xoshwa eshaya uMikhayeli ezephonswa phansi ngakho uyamazi ikona njena uyefaka umoya wakhe nakoHerodi Yes. nakumakhosi asonke asemhlabeni uthi uKristu Jesu azingelwe abulawe inkinga umphathi walamakhosi abuse emhlabeni Amen. wayathi kwehle manje uKristu Jesu Yebo. owamhlula phezulu ezulwini mawuseza ukuthi amhlule kuleli asenyameni ngoba wazi mekwamhlula khona kuzobe uqedile ngempela Yes. Amen. Nkosi yezulu Amen. qhubeka Kepha waphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkuluNkulu. kodwa uKristu Jesu Yebo. waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso Yes. kodwa umuntu yaphila nangamazwi kaNkuluNkulu ngakho akusona isinkwa sodwa sathane Yebo. umuntu angaphila ngaso kulotshiwe Yes. ukuthi akusona isinkwa kodwa umuntu uyangaphila ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkuluNkulu Yebo. egameni kaKristu Jesu Amen. lana kukhona Nkosi yezulu noma sizobe sethi kubuyela mbijane kafishane kodwa khona nje okumbulekayo Yebo. awuqhubeke futhi mongameli Kona uSathane wamthatha wamisa emzini ongcwele, Nkosi yezulu wamisa esiqongweni sethempeli. Wathi kuye, uma uyindodana kaNkuluNkulu ziphonse phansi ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikuthwale ngezandla ungaze waqhazuka waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho. kulotshiwe ukuthi uyoyaleza ingelosi zakhe Yebo. ngawe Amen. qhubeka mongameli uJesu wathi kuye, kulotshiwe futhi ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. qhubeka uSathane wabuye wamisa entabeni ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Wathi kuye, konke lokhu ngizakukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. ukhuleke kimi lethi lana kuMateyu ngizokunika konke lokho umkhumisa inkazimulo yezwe Yebo. inkazimulo yezwe ingcebo yezwe Yebo. ngizokunika kona uma ukhuleka kimi ngoba uSathane yodwa into ayifunayo ukuthi kuphela nje wena ukhuleke kuye Jesus. uma ukhuleke kuye kuyokuqedile angakunika yonke into Yebo. Amen. ingakho abantu abaningi baze bacebe usebeceba ngamandla kaSathane ngoba lapha emandla kaSathane into eyenza abanikeze kalula ingcebo yilokho kuphela kufunayo uSathane uyazi ukuthi yena uzuze okukhulu uma ezuze wena ube yisitha sikaKristu ube lesesadini lakhe Amen. ngosezulu Amen. ngiyafisa lana ukuthi siye lapha encwadi kaLuka kusahluko 4 ungifune khona uvesi 6 no 7 uSathane wathi kuye, amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo ngokuba inikwe mina futhi ngiyinika noma ubani ngokuthanda kwami. khona into engifuna engithanda siqaphele la ngiyawusathana khuluma konke lokho Yebo. uJesu akamphikisi Ish. ngoba kukodwa uJesu akwazi ukuthi uSathane
vele nkathi ayisephezulu ekhaya ezulwini sitholile incwadi kaHezekiel kwelidala testamente kusahlo 28 uthi uSathane uyena vele owayehlezi phezulu kwengcebo ngakho ingcebo yayilawulwa uyena yena wesemandleni engcebo yonke ngenkathi uSathane exoshwa akaphucwa ngalutho kodwa waxoshwa wehlana konke okwakhe kuhle kwendodana mayixoshwe ekhaya kuvele kuthiwa thatha amasakana akho onke uhambe ukuthi icathe ebeyigqokile zethe ngoyise ingubo eyigqokile zethe ngoyise nakho konke okunye kwakuthe ngoyise kodwa mayisiphambene noyise akasho ukukhumula konke lokho uzophumela la ekhaya ngale sigate unqunu noma ngale sisango unqunu amen Nkosi yezulu kwenze kanjalo ingakho uJesu le engamphikisi umethi lokhu konke kunikwe mina wena kuphela mozwisa kimi futhi verse 7 ngakho ke wena uma ukhuleka phambi kwami konke kuza kuba ngokwakho uJesu uthini uJesu waphendula wathi kuye kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa amen uJesu amphendula uthi kodwa futhi kulotshiwe Sathane uthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa yebo ungakhonza omunye umuntu amen ungamkhonza wathi uthi ulethe ingcebo kuwe amen noma uthi ulethe ubukhazi kuwe kodwa wena khuleka kuNkulunkulu wakho yebo umkhonze yena yedwa Nkosi yezulu amen kukhona lokho engithandayo ke uNkulunkulu akube futhi enhlizweni yami ukuthi abantu abaningi nasemabandleni amaningi amen mesethi asindisiwe baze bathi uzwe abazwana abaningi nabagcotha abaningi bethi thiya sesisindisiwe thiya singabe testament elisha asebona abathethamento elidala kodwa uJesu Nkosi yezulu yavuga ukuthi nalokhu kubaleke ukuthi sikubeke obala kwanakho lithezwe lenkosi encwadi kaHosea usahluko 4 uverse 6 yathi abantu bayabhubha ngento eyodwa kuphela ukuswela ulwazi Nkosi yezulu athi yezwa lana methu uSathane ziphonse phansi ngoba uNkulunkulu uyoya lezi zingelosi zakhe ngawe ukuthi ungaze waqhozuka Nkosi yezulu amen awuphinde ifunde lo verse wathi kuye uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zokuthwala ngezandla ungaze waqhuzuka ejeni ngonyawo lwakho Nkosi yezulu yebo mongala ngancwadini yamahubo uyabona uSathane nginjobe ezolinga uJesu nje uzomlinga ngento ezalotshwa kwelidala iTestament yes Nkosi yezulu yebo ngakho kubalekile ukuthi noma umgcotsho kuliphi izinga kodwa ungazikhohlisi uthi wena usugxila nje ufunda iTestament elisha kuphela awusalazi elidala ukukhetha uJesu wengaliphethe iTestament elidala ungabe wengekamnqobo uSathane kanjena obala Nkosi yezulu kodwa wamthele ngehlazo obala ukukhetha uJesu nethi konke from kwelidala iTestament kuya kwelisha yes Nkosi yezulu awufune kuncwadi amahubo kusahluko 91 uverse 11 noma ungafuna uverse 10 no11 awuyukwehlelwa ngokubi nesifo asiyukusondela etendeni lakho 11 ngokuba uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke athi Sathane wedonsa leli verse yebo Nkosi yezulu yebo lapha na meqala ethi esefika uJesu elambile ethi phendula wamatsha phambi kwakho waguqula wenze izinkwa Nkosi yezulu amen noSathane uyezwa ukuthi noSathane ekhuluma ukulinga athi kulotshiwe yes noJesu emphendula athi kulotshiwe futhi hey ukuthi kubalekile ukufunda izwi lenkosi ulidle izwi lenkosi for ulazi yebo from kwelidala testament kuya kwelisha ulazi from Genesis kuya liyovala ngesambulo ulazi uma lapha uma uyindodana kaNkulunkulu guqwa lawa amatshe
uwenze izinkwa ayisizwe incwadi kaDeuteronomy kusahluko 8 kwelidala testament methu Jesu akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso kodwa amazwi apho emntweni kaBaba uJehova Nkosi yezulu amen wamnqoba ngelidala testament ukhetha uJesu usathana uthi umlinga ngelidala testament ethulinga ukhetha uJesu futhi wamnqoba usathane ngelidala testament Nkosi yezulu ngakho mawusathane efuna ubarobha abantu bakaNkuluNkulu noma sebonto mhlambe sebeshumaziwe baphamisa izandla bathi bayinikele kukhetha uJesu egcineni uyazi mebambe nje ulwazi kuzofezela lelalizwe ethi abantu bayabhubha ngenxa ulwazi Nkosi yezulu amen noma kusahluko 8 uverse 2 Uyikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engamashumi amane ehlane ukuba akuthobise akuvivinye azi okusenhlizweni yakho uma ubuya kuyigcina imiyalo yakhe noma cha qhubeka verse 3 wakuthobisa ke wakulambisa wakupha ukuba udle imana obungalazi bebengalazi futhi oyihle ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova yikho umuntu aphila ngakho izwi yebo eliphumule kaJehova yilo umuntu aphila ngalo amen Nkosi yezulu ngakho usathana themethu yamlinga laphana ethi noma indodana kaNkuluNkulu guqwa lawa matshe yebo uJesu uthi kulotshiwe sathana ukuthi umuntu akaphili yes uyazi umnqoba ngale verse yeTestament edala yebo ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kodwa ngamazwi yes onke apha emlweni kaBaba uJehova amen ikonto aphila ngakho amen wamnqoba yebo ngakho usathana sukazi ukuthi wena moja usale ngendaba eTestament edala kulula kunqobe yebo Nkosi yezulu amen ngakho kubalekile kuba George ngiyakumemezela ngiyakukhuthaza ukuthi ukuze sibe siku platform eright kudinga ukuthi sinike isikhathi lesikhathi isikhathi sokuyithintitha isikhathi sokuyifunisisa ukuthi yini engakwenza usale Nkosi yezulu mhlambe ngenxa nje yokuthi uzincisha ulwazi uthi hayi mina noma ngifunda izwi lenkosi angisangeni kwelidala testament Nkosi yezulu yebo asibuye lapho kona mahubo kusahluko 11 Jesus sifunda u10 no11 noma phela futhi ifunde kahle verse 10 no11 no12 92 91 ngokuba uthe uJehova verse 10 awuyikwehlelwa ngokubi nesifo asiyukusondela etendeni lakho ngokuba uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikulondoloza ezindleleni zakho zonke verse 12 ziyawukuthwala ngezandla ungaqhuzuki ngonyawo lwakho ejeni athi yeza ngathini uzomlinga naye usathane uzodonsa izwi lenkosi impela Nkosi yezulu amen ingakho kokunye naba sesadini lakhe noma senza abalibhiji ivangeli yebo balitwiste balitwista uyena ngoba vele uyalazi Nkosi yezulu ingakho kuphoqa ukuthi simazi kahle uKristu uJesu yes ukuze noma sekwenza sebalitwista sikwazi ukubona liqondisiwe sikwazi ukubona noma selitwistiwe futhi Nkosi yezulu ngoba inkinga konke usathana akwenzayo nawo konke akwenza abantu bakhe ekufaka kubona ngomoya wakhe izwi lenkosi uyalazi wakwaba khona phela ekhaya ezulwini yebo Nkosi yezulu amen buyela ke incwadi kaMateyu lasike sahlula khona Mateyu 4 sigcine kuverse sibe encwadini esiqale ngayo kuMateyu 4 ethi uyakuyazi izingelosi zakhe wathi uJesu kulotshiwe ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho amen qhubeka Jesus
usathana naso wathi sephina futhi emva kwalokho mase bothi unqotshiwe usemthatha umise entabeni ende uyomkhombisa imibuso egcineni uthi konke lokhu kuzoba ngokwakho uma nje wena ukhuleka kimi kuphela usathi ufuna kuphela akuzuze uthi wena kuphela ukhuleke kuye uzobe sekunika konke lokhu kube ngokwakho. Ngiyakhumbula ngenanga kwake ziningi ikhathi usathana kwazama ukuthi aveze azama ukungilinga ngendlela enjena uma ngithi kwafika kumeke imincwadi iqhamuka lena ukuthi ukuyincwadi engathi ibhalwe lena eRome egcineni ngo1995 futhi kwafika ngakuveze kwenye game eqaleni ngekhathini zangasekuqaleni sifika ukuthi kwafika ibandla labamhlophe lizonde manje engavuma ukuthi ngibe umfundisi phansi kwalo ayikho into engizoyithola bazongakhela umuzi bazongakhela indlu yokukhonza bazongithengela amatende bazongithengela imoto futhi njalo ngenyanga ngizohola Nkosi yezulu kodwa nganqaba ngwangababona bafela interview beqala bengena ngesango ngababona ngisababona ngamehlo ukuthi cha mangavuma ungena lana kuzwe ngigejile indlela kaKristu Jesu Nkosi yezulu yebo ngakho uma ufuna ukuthi ube ku platform eright yothi umzuzu uKristu nangena ngalokukhala kwecilongo ungahehwa inzuzo ungahehwa ingcebo lento abantu abaningi babambayo abantu abaningi bazibathela ivangeli ngamanzi Nkosi yezulu bathi uma ngishumela ivangeli ngeliqinisa bazobaleka abantu. Ngiyakhumbula nami ziningi ikhathi engengakakwa abagcotshwa abashumela emabandleni futhi abaphethe amabandla asindisiwe bathi bathi mfuthu ungubani uqinisa kakhulu ivangeli ufuna wazi ukuqinisa kwakhe ivangeli awuzoba nabo abazalwane bazobaleka abazalwane mina kuno kwami ukuthi vele ke mabesho njalo mina ngisoze ngaba nabazalwane abazana bakaKristu Jesu noma athi ababona labakho uNkulunkulu angimise phambi kwabo kodwa mina ngisoze ngaba nomzalwane angisoze ngaba nomuntu yebo Nkosi yezulu abantu abakaKristu Jesu Nkosi yezulu futhi vele lithe lenkosi abantu ngenkathi ushumela ngathi umsebenzi wenkosi vele wena ngeke ukwazi ukuyidonsela abantu mhlambe sofika lapho mayisikhathi sasivumela encwadi kaJohane kusahluko 6 ukuthi vele noma uthi ushumela kanani noma uthi ushumela ngendlela ebonala inhle kubantu noma ngendlela ebonala elikhuni so lonke noshumela iqiniso uKristu Jesu ozozidonsela abantu bakho abazodonswa uwena manje angagrobhu usathane ukuthi bese uzothela ivangeli amanzi ngokuthi ufuna ukuzuza abantu ngokuthi mhlambe uma abantu bengekho noma babaleka ngenxa yokukhuluma ivangeli leqiniso uzoluza iminikelo Nkosi yezulu endane eningi Kristu Jesu uze wathi kuyomsizana umuntu azozizwe lonke kodwa lahle ukuphila kwakhe sasiqedela incwadi mongameli kuMateyu kusahluko 4 verse 8 Nkosi yezulu uJesu lana sigcina lapho uJesu esemkhuze ethi wathi kuye konke lokho ngiza kukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi lapha kuverse 9 awufunda uverse 10 khona uJesu wathi kuye suka Sathane ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze naye waphila futhi uJesu nalapho wathi nowathi usuthi uthembisane Sathane yebo angizohehwa mina ukuthi ngize ngikhuleke kuwe yebo ukukhuleka kubonala kwento ngokwasemhlabeni ebonala into encane nje nelula ukuthi uzokhuleka nje kuphela kodwa egcineni uzothola yonke ingcebo yezwe nenkazimulo yonke yomhlaba wena ngokuguqa nje kuSathane uzokhuleka kuye kodwa uJesu uthi hayi kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa verse 11 uSathane wayesemshiya bheka kwafika izingelosi zamkhonza khona ngiyathanda le verse sibuye ngesineke yebo uJesu ubhekane nalempi yonke ongathi izulu ligudluliwe kuye yebo nezingelosi zigudluliwe kuye egcineni mase uJesu esenqobile yebo wabaleka uSathane amen kwayena obalekayo
Yes. uthe uJesu esenqobile zase ziyafika ke izingelosi zazomkhonza Yeah. kuhle kumuntu onqobile eringini ebhekene ibhosa libhekene nelinye Amen. uma selinqobile Yeah. sebengangena ke abakubo bazolihaga bazoligona benze yonke into ngoba linqobile Amen. Nkosi yezulu Amen. nabadlali bebhola mase benqobile egroundini ikhathi abawusebengena manje sebekhomba ukujabula kodwa enkathi zisabhekene Yep. bonke ababukeli bami ngaphandle Amen. Nkosi yezulu Amen. ngakho Kunjalo. nalana ukhetha uJesu kwakufuneka kufezeke njengangamhla Nkosi yezulu uJobe enqoba uSathane kwangathi ubaba uJehova ugudlukile Yes. Nkosi yezulu Amen. mawubheka lapha encwadini kaJobe kusahluko 1 uverse 6 kukaningi makwenzeka izinto uza abazalwane noma abagcotshwa sebesho bathi baphumisele hayi ngeke kusho ukuthi uNkulunkulu kulahlile noma uNkulunkulu kushiyile Nkosi yezulu Yebo. kanti hayi uNkulunkulu engakulahlile futhi engakushiyile kodwa kuphela kuneyinselela okudinga ubhekane nazo Yes. uSathane azi kahle ukuthi cha Nkosi yezulu uba uJehova uyazigaranta ngawe Yebo. Amen. usatha futhi wazi kahle ukuthi uhlulekile ulitholile ithuba Amen. lothi akulinge ngayo yonke indlela kodwa wayihlulekela Jesus. Nkosi yezulu verse 6 Kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kukaJehova. Kwafika noSathane phakathi kwawo. Jehova wayesethi kuSathane, "Uvelaphi na?" uSathane wamphendula uJehova wathi, "Ekuzuleni nasemhlabeni nasekuhamba-hambeni kuwo." qhubeka Wayesethi uJehova kuSathane, "Inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe na?" noma Sathane umusa emhlabeni uzulazula khona uhamba khona kodwa kwahlangana nomntwana wami lapha isigora sami engazi noma ngabalinga bonke Yep. kodwa yena ngeke ukwazi ukumnqoba Yebo. uhlanganile naye Amen. Nkosi yezulu qhubeka Ngokuba akakho njengaye emhlabeni, umuntu ongenasici nolungileyo, omesaba uNkulunkulu, obalekela ukubi. uSathane wamphendula uJehova wathi, "uJobe uyamesaba uNkulunkulu ngeze na? Wena awumlilanga yini yena nendlu yakhe nakho konke okwakhe nxa zonke wabusisa umsebenzi wezandla zakhe na?" awufuna verse 12 Wathi uJehova uJehova kuSathane, "Bheka konke anakho kusesandleni sakho. Kuphela kuyena uqobo ungabeki isandla sakho." Wayesephuma uSathane ebusweni bukaJehova. yabona wathi mezwa lamazwi uSathane Yeah. wabothi ngalithola ithuba uthi uJehova uzomdedela nami Yebo. kwamanje na kusho ukuthi uJobe ubemkhonza uNkulunkulu ngoba nake ebiyelwe Nkosi yezulu Amen. kodwa ubaba uJehova ufuna ukuthi adelise uSathane Nkosi yezulu Yes. ukuthi uJobe umntwana wami ongasoza ahlukana nami Yebo. noma kuthiwa uSathane uthola ithuba lomshaya ngalophi uhlobo lwenkinga noma ngalophi uhlobo lesimo sibona sinzima emhlabeni kodwa uJobe ngeke azasuke kimi uSathane ufuna lokho agcine edelile agcine kubone kahle ingakho uma ngifuna incwadi unesikhathi nokuthi ke siyifunde yonke manje liveza ukuthi waphuma la uSathane emaganga Yebo. esejanga lithola ithuba wafika lapha wafika waphihliza zonke into zikaJobe wabulala ingane kaJobe wenza yonke into wenza wonke umonakalo okwama ukuqhubeka wazwagulisa ngisuJobe uqobo Amen. Nkosi yezulu uNkulunkulu uthe phela umphefumulo wakho ngekuthinde Yes. ingakho okunye bengabona abangcwele noma abantu onganathi ziyasehlela izimo njengabantu bonke nathi ngena ngasiyasola njengabantu bonke khona sikholwa khona sisindisiwe Nkosi yezulu ongathi umzima wonke bayasehlela njengabantu bonke nathi siyalamba njengabantu bonke Hey. naliko kunye siyagula njengabantu bonke Yebo. asiguli ngwana kusesuke kuNkulunkulu lana uJobe wagula Hey. waphathwa amathumba kusona ematheni onyawo Yeah. kuze kushaka cabanga lokugula okubhlunga ngaka ithumba lilodwa
afike ubujenge ebusuku Yo. liqaqambela okukhoma ukuthi uJobe webhena obuhlungu angekho umuntu emhlabeni wakwabhekana nabo kuthiwa ayisuka phansi konyawo azawokhakha azoshakha namathumba ongangokuthi umzimba wonke wogcela amathumba ephihlile ilondo uJobe kuyinqaba amathumba ezelivezile lenkosi ukuthi wayesethi ngenxa nala kuluma khona eseyinwaya ngodengezi Nkosi yezulu kwaze ngafika khona uJobe lapho khona unkosikazi wakhe ngiyixoxa nje le ndaba esofika khona lapho semdela khona esethi hayi ungamane uthuke loNkulunkulu uma nufe masunje ngoba kusho mina anginakhwa ngene endoda enjena ufuna ukuthi lesikhathi sokumnesa uyame nkathi usethu sungamanufe kusho nonkosikazi wesebonthi ngizwe nginesana nawe vela awusinda unjani Nkosi yezulu phela usuku nemini senengigadene nawe ngiyakunesa nje kuphela Nkosi yezulu ngakho kubalekile ukuthi abangcwele endaweni zonke bamqonde kahle uKristu Jesu bayaziyo kahle indlela na ukuqala kwebandla likaKristu Jesu leli azobe ezolanda ukuthi kuzobe kwamalunga omzimba anjani ayilophu uhlobo ahamba ngaluphi unyawo Amen Nkosi yezulu eveza uKristu Jesu emhlabeni yebo Nkosi yezulu Amen ngakho lana kuvela lapho khona uKristu Jesu besaxoxa njena kusasukela ebhabhadesiwe kuze kufika khona pheqala khona eyolinga uSathane ake sizweke manje na uKristu Jesu eseqala ukuhlelela ke leli bandla akhuluma ngale seMatheni kulezi insuku ukuthi uKristu Jesu usezobuya azolanda ibandla lakhe emabandleni onke endaweni zonke kuyazi ukuthi uKristu Jesu usezobuya azolanda ibandla lakhe abane kumanje nabangakholwa uKristu Jesu baze basikolodele bathi kudala nethu Jesu uzobuya Nkosi yezulu lento enayikho Nkosi yezulu nabane nabangaphambi kwenu kade babesho bethu Jesu uzobuya kanti uyobuya nini egameni likaKristu Jesu kodwa thina bagcotshwa thina amaKristu uma ngithi bagcotshwa ngela mhlawumbe nalokuthi ngithi amaKristu abagcotshwa Nkosi yezulu makuhle enkosini sokuchaza kathi ukuthi kuqhamukapi lokho Nkosi yezulu amen ake sibheke uKristu Jesu simtholile laphana ukuthi na uzaliwe njengengane zonke wayihamba zonke igaba wagona abazali bakhe wayobusiswa wazogcina leseyila yena kuJohn uMbhaphatisi wabhabhadiswa egcineni waholela umoya engcwele ehlane ke sibheke ukuthi uma seqala ke ukuhlelela ibandla lakhe wenze njani seqala naye ukushumela ukwenze ngasiphi isikhathi esengakanani Oh yebo Nkosi yezulu ake sivule izwi lenkosi encwadini kaLuka kusahluko 3 kwelisha iTestament yes verse 23 Yena uJesu ukuqala kwakhe wayeneminyaka engamashumi amathathu Nkosi yezulu amen ngingathi eJesu eqala uzenze zonke igaba kahle wayenika isikhathi njengomuntu angajoba sigaba yes wabusiswa kodwa wafika khona lapho esekhula khona esebamdala esiyala kuJohn uMbhaphatisi uyathotsha uya kuJohn uMbhaphatisi usekhulile yebo Nkosi yezulu amen ngokwesigaba seminyaka yokubala kwezwe yebo wase umuntu omusha la yes Nkosi yezulu wayesenamashumi amathathu yes usiyaqala ke manje ukwenza umsebenzi awuzele emhlabeni Nkosi yezulu uzoshumela nozokwenza wonke umsebenzi kuze kuyofa esiphambaneni uzosithenga ngegazi uza sibuyisele kubaba uJehova siba abantwana baka baba uJehova kuphinde kuvuke ibandla yebo lika baba uJehova esike sachaza ngoba saqhubeka nalo nje namanje ukuthi kumanje sizwa nokuya kuze kufela lapho khona sichaza khona ngendlela efika kahle ngendlela ephelele kodwa egcineni kwavela ngekhathi ezidlule ukuthi leli bandla uKristu Jesu azobe ezolanda
bengakhona ngisho Maria no Joseph uyise Yebo. ngokwasemhlabeni ngisho David uJesu kuzabe uthi indoda kaDavid omotshwa ngokomlando uJesu uDavid waye ukhokho ngokwasenyameni uDavid owukhokho kaJesu egameni lenkosi kethu uJesu kodwa ibandla lika baba uJehova lalikhona kahle ibandla lika Jesu lalivele likhona kanalokho makuthiwa ibandla lika baba uJehova uma nje ngekhathi edlulesithathu uma ngithi lika Kristu Jesu mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi ukuchaza ukuthi yindaba nalo ukuthi ivele kwakweli ka Kristu Jesu yebo Nkosi yezulu amen ngakho siyambonga ophilayo lithi ke lana eqala uKristu Jesu yes weneminyaka engama-30 ngiyafisa sibuyele futhi ngakhona encwadini esiqale kuyona incwadi kaMateyu kusahluko 4 bese kwasifunde khona uverse 17 nje kuphela amen ukuze konke lokho bangagcini abangcwele endaweni zonke bagcine sikuxoxa nje noma sikhuluma ngako bese besala nemibuzo ukuthi lapha na siyezwa bayakhuluma obamngwane bakuthathaphi kona konke lokho kodwa izwi lenkosi Jesus elithe asine sidinga unganezeli lutho futhi singasosilutho kodwa silenze njengoba linjalo Nkosi yezulu ngakho ingakho konke lokho esikhulumayo kusezwini lenkosi yes Nkosi yezulu amen verse 17 kusukela kulesi sikhathi uJesu waqala ukushumayela nokusho ukuthi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele noJohn umbhapatisi ubememeza kanjalo yebo ehlane laseJudiya ethi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele yebo Nkosi yezulu amen umbuso wezulu uma kusuka kuJohn umbhapatisi noJesu esho kanjalo futhi kuswela masingena kwelisha iTestamente kuqale kuzozalwa uJohn umbhapatisi kuswela ezalwa ubaba wakhe owayompriest uZakaria kwakungena manje kuzokuvulela ipage lokusondela umbuso kaBaba uJehova amen umbuso wezulu yes kwaphela sakhumbula ukuthi abantu lokho Nkosi yezulu basusa kuBaba uJehova ekuqaleni yebo besanda kudalwa kusanda kudala amazwe nomhlaba kwahanjwa zonke lezi zikhathi Nkosi yezulu kusanjwe indima ende Nkosi yezulu kodwa isikhathi siya ngokuya phela siyasondela uNkulunkulu efuna abantu bakhe bagcine bebuyele kuye kodwa sebebuyela ngesefo sokuthi umuntu usezozishuzela uthi uyathanda ukusala kunombuso bomnyama kunombuso wesono noma metshelwa uzolalela bese ethathela yena ukuthi yena uyathanda ukuphuma embusweni esono uyathanda ukuma esonweni bese ethatha umbuso ukuthi uba sembusweni kaBaba uJehova ingakho nathi sizathu ukuthi singadideki ukuthi yini from kuJohn umbhapatisi kuthi aphendukani yebo ngoba umbuso wezulu ususondele uyeza uthi unjani ususondele yebo yiko lokho kudida abantu ezinsuku ukuthi kade nathi uJesu uzobuya kodwa namhlanje akabuyi yebo wathi uJohn washo kanjalo phendukani umbuso wezulu ususondele noKristu uJesu waphinda futhi eqala ukwenza ukuhlelela ibandla uthi lithi lenkosi kusukela lapho kusukela kuleso sikhathi uJesu waqala ukushumayela nokusho ukuthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele ukwelokhu kwenzeke konke yes ubusisiwe yebo ubhapatisiwe yebo wagcwasa ngomoya kaNkuluNkulu amen obokufeza ukwehla ubaba uJehova uqobo yebo Nkosi yezulu kwakhathi eqala ememeza ethi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele yebo Nkosi yezulu amen ngiyafisa sikhole phambili kuverse 18 uJesu ehamba ngaselwandle lwaseGalile wabona izelamani ezimbili lana ke ngiyixoxa afishande indaba ngathi uJesu uyashumela uyahamba ngasolwandle seGalile uthi phendukani ngumbuso wezulu ususondele lana usekufisa isikhala lapho khona eseqala ukuqoqa
azosebenza nabo ukuthi ngokwasemhlabeni noma uNkulunkulu uqobo kodwa ufuna qoqa abantu azohamba nabo Nkosi yezulu uyaqala uyamemeza uthi phendukani uma usezususondele usiyaphuma usiyahamba ngasolwandle seGalile naku siyabona izelamani yes qhubeka wabona izelamani ezimbili uSimoni ekuthiwa uPetro no-Andrea umfowabo bephonsa inethi elwandle ngokuba babe ngabadobi Nkosi yezulu amen uSimoni othiwa uPetro yebo no-Andrea umfowabo ubafica uJesu basebenza labaphonsa amanetha bayadoba ngoba abadobi amen Nkosi yezulu akesiza uJesu mebafika la ubafika bayasebenza yebo indlela ababesebenza bephila ngayo le Nkosi yezulu amen beka wayesethi kubo ngilandeleni niyakunenza ngilandeleni ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu ngilandeleni Petro nomfowenu Andrea yes njengamanje ngabadobi benhlanzi kanti kodwa ngiyonenza nibe ngabadobi babantu amen Nkosi yezulu ubafika badoba yebo Nkosi yezulu bona badoba kanti abantu ukudoba kwabo kumbula ukuthi bazoba ngabadobi babantu yebo Nkosi yezulu Amen. ngiyangena ngizosikhume kahle mhlambe kufika lapho kuchaza khona ukuthi ngoba kunezinto umuntu azenza esesezweni kanti zimbula into zikamoya yebo Nkosi yezulu amen base bewashiya masinyane amanethi bamlandela Nkosi yezulu abagolozanga ukuthi lento esiyenza lana inenzuzo Nkosi yezulu amen ngiyasidoba nje yebo kuyophila kuyodliwa ekhaya business futhi yebo kuphilwa ngayo ekhaya kodwa bayishiya ibhizinisi yabo yebo Nkosi yezulu kufezeka izwi Jesu likhuma ngasekugcineni mothatha ngokwasenyameni ukuhamba nakwakhe nabo lana lapho ekugcineni sebaba apostoli kuMateyu 16 uverse 24 esethi othanda ukuzemva kwami makayidele athi sifana ngisaka ngilandela uyabona from foundation la koPetro bayidela yes badela konke yebo bashiya konke balandela uJesu amen ubekakhetha uJesu ivangeli nothi uzungene kwelikaKhetha uJesu ivangeli udinga ube nefoundation yokuzidela Nkosi yezulu ingakho kumanje uNkulunkulu ubeka enhlizweni yami kakhulu uthi sixoxa ngebandla kaKhetha uJesu kodwa wabeka futhi wabeka enhlizweni yami ukuthi sichaze singalikhi phezulu emagatsheni kodwa silike phansi kwimvelaphi yalo ngokwasezingeni labantu siliqale from empandeni Nkosi yezulu kuzofika lapho khona libonala khona njengoba kunamhlanje ibandla kaJesu seliyabonakala nelazolilanda mhlambe sizoxoxa ngokuhamba kwesikhathi ngoba mina nje ngiyakwazi ukuthi ngisho nowathi ngihamba noma ilaphi la ngihamba khona ngivashela amabandla ngiyakwazi ukubona ibandla kaKhetha uJesu ngingena ngomnyango ukuthi likaKhetha uJesu leli lela kulona kaKhetha uJesu Nkosi yezulu hey yebo verse 21 esedlulela phambili wabona ezinye izelamani ezimbili uJakobe kaZebediya noJohane umfowabo besemkhunjini kanye noZebediya uyise belungisa amanetha abo wababiza Nkosi yezulu base beshiya masinyane umkhumbi noyise bamlandela nalaba futhi benza njani bashiya masinyane umkhumbi bamlande nafu bangagoloka bangagoloza yebo benza njengoPetro yes noAndrea bangagoloza yebo bangangabaza bashiya amanetha yes bamlandela mawuphila futhi lapho ufika futhi uShethu uJesu iyachaza futhi le ndaba yakho Simon Petro noma singange ngase singayifunda nje ngoba isafakazela leya ukuthi ngenkathi uJesu ehamba ngasolwandle efika uSimon Petro noAndrea abagolozana amen Nkosi yezulu yebo kuchazwa kubhala endaweni zonke
lapho uthiwa khona uqala kaKristu Jesu yebo ukuhlelela ibandla kuswelena enamashumi amathathu eminyaka yebo kuyachazwa encwadini kaLuka ekaMateyu ekaMarku ekaLuka kuze kofika ekugcineni Nkosi yezulu ngakho ngiyafisa esikhole phambili lana siyathola ukuthi uKristu Jesu ke usebaqoqe usebabizile yebo base bayashiya amanetha bamlandela bangagoloza bangangabaza Nkosi yezulu ngiyafisa sifunda phana encwadini kaJohane kusahluko 2 uverse 1 kuya ku11 ukuze phela bahambe bekholwa nguKristu Jesu Nkosi behambe bekholwa bahamba noNkulunkulu uqobo ukuthi yini emva lokho ayenzile amen John 2 verse 1 Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini. Unina kaJesu wathi kuye, "Abanalo iwayini." Jesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na?" Ngiyayithanda kakhulu le ndimi ngakho uNkulunkulu benhliziyo yami ukuthi nale verse siyifunde. Yebo. uJesu sebaqoqeleka azohamba azosebenza nabo ngoba sesingeni lobuntu. Sokushaya isikhathi maduza kulezo nsuku. Sebeyahamba uJesu nabafundi bakhe laba asihamba nabo esenza nabo kuvela ukuthi kwakusendane umshado. Yebo. Noma kaJesu khona. Yebo. Uma kaJesu puthine phela naye ngokwasezingeni lobuntu wathi ingane yakhe futhi kwathi ingane yakhe le Nkosi yezulu eshumela evangeli esinabantu ebaholayo Nkosi yezulu uma sokusweleka iwayini Nkosi yezulu amen uma kaJesu usethini awufunde futhi kwathi wayini Kwathi ukuba kusweleke iwayini unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." Unina kaJesu kwathi kuba Nkosi yezulu amen kusweleke iwayini. Yes. Unina kaJesu wathi abanalo iwayini. Amen. Nkosi yezulu. Yebo. Nkosi. Kuqala basemshadweni lana. Sokusweleka iwayini manje. Yes. Unina kaJesu uthi abanalo iwayini. Qhubeka mongameli. uJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikakafiki." uJesu uthini? Uthi mame ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikafiki. Ngiyathanda ukuthi sibukisiseka kahle ngesineke. Yebo. Uma kaJesu uthatha uthi phela umzalile. Nkosi yezulu. Amen. Sothi makuswela iwayini. Ungathothi mhlambe ngokwezinga lobuntu. Bakhona abeza kumaka Jesu. Yebo. Nkosi yezulu. No naye wezwa usesweleka eliwayini. Uma kaJesu nako lokuthi uyamqonda uKristu Jesu uthi vele akafani nabantu. Yebo. Ngwakusho nenkathi uthi Kristu Jesu kade ebadukele bemthola ngosuku lwesithathu. Yebo. Eseneminyaka ewu12. Yes. Bemthole khona phane esontweni ethempelini ebabuza abaphristi abakhulu nababhali bembuza ebaphendula bemangala. Uma uyise nonina bethi usenzelani okunjena uthi uJesu beningazi yini uthi kumele ngibe ngokababa khona mayiqhubeka bese iveza uthi kodwa noma bengaliqondanga lelo lizwi alishoyo kodwa uma wakhe wawalonda. Yes. Nkosi ukuthi nalani ikona esethatha le ndima Nkosi yezulu ukuthi abanalo iwayini kodwa yamuza uJesu uphela uthini uthi mame ungene ngani kokwami. Yebo. Nkosi yezulu. uJesu wathi kuye, "Mame ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Nkosi yezulu. Amen. Verse 5 bese uyama. Wathi unina ezincekweni, "Niya kuphi? Akusho kimi." Nayi kuphi? Nayi kuphi
akusho kini anokwenza. okushiwo yena yebo anokwenza. amen Nkosi yezulu. yebo Ngiyathanda ukusho ukuthi ngoba ngenxa yomusa kaNkuluNkulu othanda ukuthi abantu bonke basindiswe kungabi khona noyedwa ozosala mhla khalici longo. Yeah. Kukhona abaningi kumanje ababambeke emabandleni bathi bona abajama amabandla kanti akona amabandla aKristu Jesu abathi siyinhlangano kaMaria siyinhlangano kaJosepha. yebo Nkosi yezulu. Amen. Bazi bantu mabethandaza bathi Maria ndoda nje Maria Nina kaNkulunkulu. nina kaNkulunkulu. yebo Babona ukuthi uMaria mabekhuleka kuye uyena ozobakhulumela kuJesu Yeah. ukuze bamukeleke. Nkosi yezulu. Yeah. uJesu kucacise kahle lana ukuthi umsebenzi wakhe awuhlangene noma wakhe uMaria yes akangene. yebo Nkosi. Ngakho ngeke akwazi uMaria ukukhulumela. Nkosi yezulu. Amen. Ngamagema adlule ke kwambula kwacaca ukuthi leli ibandla iva selikhohlisa abantu Hey, kanjena Nkosi ibandla lamaRoma. yebo Kwalazi lambulo ukuthi amaRoma kahle kahle akulona ibandla likaJesu. Yeah. Akulona ibandla umbuso waseRoma. Izwe. Yingakho kumanje abantu bonke abakhonza khona bathi kuphela nje ethi masikhuleke kuMaria. Siguqa kuMaria. Yeah. Kuzokhona izithombe okuthiwa ezika Maria egone uJesu. Nkosi yezulu. Yeah. Abe bathi ngabe silisa kuthi bayinhlangano kaJosepha uyise kaJesu. Yeah. Ngiyathanda ukusho ngenamahloni. Nkosi yezulu. Amen. Ukuthi uMaria unina kaJesu ngokwasenyameni. Beno Joseph uyise kaJesu ngokwasenyameni abangene kokaJesu. yes Akukho okudinga kuJesu yebo onganquselwa yibona kuJesu yebo ukuthi uJesu akwenzela ngoba etshelwa yibona. yebo Ingakho uJesu noma ayezoqhubeka abasiza ngoba sesiqhubeka nale ncwadi izovetha uJesu egcineni wabasiza. Yes. Kodwa uqale wamkhuza uma wakhe. Wamkhuza wambeka eceleni Yeah. uthi mama sihlukana nale ndima phuma la. Nkosi yezulu phuma la. yebo Ukuthi ngiyakwenza noma ngikwenzi awungene wena. Yes. Ungene ngani kokwami uzuzongitshethi abanalo nje iwayini ungeno ngani kokwami utshelo bathi ngizotshela wena. yebo uJesu akashoni lena le akambathisi futhi Yeah. ulikhuma nje iqiniso libeka nje walinjalo amen ukuthi uma wakhe akangene Yes. akahlangene akukho uJesu azomekwenza akwenze kube tshela uMaria Yes. noma kwenze tshela uJoseph. Lelizwi liloda liyiqeda indaba. yes kakhulu Nkosi yezulu. Yeah. Ngakho noma kuthiwa ubusabhathwe ngenqokusela ulwazi ethe izwi lenkosi encaka kaHosea sahluko 4:6 ijamba abhubha ngenqokusela ulwazi. hey Nkosi yezulu. Amen. uMaria kangene. Qhubeka mongameli. Wathi unina ezincokweni zakhe nayi kuphi akusho kini anokwenza. Wave nina waqonda yes ukulokho akusho uJesu uqinisile ngigudluke kodwa nina lalelani yena yebo konke akusho kunina yes anokwenza anokwenza wabila ku that position wabuyela eceleni yebo uthi ngeke nisasizwa yimina njengoba nibothi imali za kumina ngizonikhulumela kuyena yebo nina ziyeleni kuyena uyena ozokhuluma nani akhulume nami mina bese ngidlusa kunina Nkosi yezulu. amen Nginayi kupha akushoyo anokwenza akangene uMaria unina kaJesu emsebenzini kaJesu yebo noJoseph akangene futhi qhubeka mama. Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe ezisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda ziphethe ileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. 7 Jesu wathi ezincekweni nazi imbiza zimbili la la ngifuna siqonde la ngiqonde sifike khona qhubeka. uJesu wathi ezincekweni gcwalisani izimbiza ngamanzi zazigcwalisa ke zathi ciki. Wayesethi kuzo ikhani manje niyise kumphathi wokudla zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhe amanzi bezazi
umphathi wokudla wabiza umyeni wathi kuye, wonke umuntu obeka iwayini elimnandi kuqala ubeke iwayini elimnandi kuqala wonke umuntu ubeka wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala kuthi lapha sebephuze kakhulu akhiphe elibi kunalo wena ugcinile elimnandi kuze kube manje khona ndima embulothi ngiyicacise kahle Jesus lana kukhunwa kuvezwa igama lewayini yebo abantu abaningi bazi banoma bephuza utshwala bathi baphuza ngoba noJesu wenza iwayini yebo nakho kufuneka bakuqonde lana uJesu akafakanga mvubelo la yebo akafakanga East Nkosi yezulu Amen. akafanga lutho olunye futhi akazange noma lulele izandla awakhulekele lamanzi yebo kodwa ngenxa yezwi lakhe uthe kuphela gcwalisa nembiza zamanzi yebo bayigcwalisa bona ngenxa yezwi lakhe yes bathi maqela kuyigcwalisa wasethi khani ke manje ninika abantu Jesus nise nomnise kumphathi wokudla amen Nkosi yezulu Yes. ngakho konke lokho kwenziwa abantu bekubiza ngewayini akulona iwayini elidwele akulona elawayini yebo Nkosi yezulu Okay. abantu abaze bagaye utshwala utshwa buyagaywa Jesus. obunye bufaka oma East Yep. bufakwe inhlese imthombo ini Yeah. yonke into wonke inhlobo otshwala khona emhlabeni obungayibizwa ngobhiya obani ogologo obani akulona iwayini lelo uJesu akhuluma ngalo leBhayibhelini Oh. Nkosi yezulu Yeah. kodwa uKristu uJesu khuluma ngolu uhlobo lewayini la futhi akakhuluma ukuthi mhlambe kwalamanzi wawathandazela yebo kwalokuthandazela amanzi futhi asiwakhulekeli amanzi ingakho sazoqhubeka ekugcineni mhlambe ngamagame azayo kuyefika lapho sicacisa ngokuthi yindaba ngithi amanzi asiwakhulekeli Nkosi yezulu Amen. kodwa uKristu uJesu ukufika lapho khona lana uKristu uJesu ubavezela lana amandla akhe okuqala isibona sokuqala Yeah. ingakho sithi isihloko lana isimangaliso sokuqala sika Jesu Yeah. eseqala ukusebenza ukuhlelela ibandla eseqoqe abantu azosebenza nabo egcineni uyaqala ke manje uphezulu kokushumela usezokwenza isimangaliso abazophela futhi bakholwe nangaso yebo Nkosi yezulu Amen. inkosi enibusisa oh sabonga kakhulu onokuyicacisa nje le ndaba yewayini ukuthi leli kwakuyisibonakaliso nje ukuthi uJesu wayebuye wenza isibonakaliso Jesus nokuthi futhi kwakuyiwayini elingcwele alifani nalawo akulona leli wonke lawo akhona aphuzwayo cha yebo akekho lapho ozoqhamuka esedakiwe Yebo. emzini wakhe noma ekhaya akubona utshwala lobu Nkosi yezulu Amen. akubona lobutshwala obudase emabhokli store Yes. nasemathaveni akulona lelo wayini yebo leli uJesu ukhulume ngezwi lakhe wathi faka namanzi embizeni yebo waphinda futhi semthami kwalawo manzi wangawakhulekela wasethi khani ke manje nise kumphathi wokudla Jesus cha siyabonga kakhulu kunomkhulu umehluko la yes impumalanga nentshonalanga hayi impela Nkosi yezulu amen oh siyabonga kakhulu nje ngalokho sisharele khona nje kukhulu inkosi Nkosi ibusise nje ilokho iqhubeka ekugcwalisa nje ngizothatha lawa amazwi nje lapha ku Matthew Nkosi 4 yezulu. ku verse 20 no verse 22 lapha elithi khona ngesikhathi ebizwa Andrew no Peter Nkosi yezulu lithi iBhayibheli bashiya amasinyane konke ababekwenza Nkosi yezulu kanjalo futhi no James no John lithi ku 22 bashiya amasinyane konke ababekwenza Nkosi yezulu Jesus ngizothi mina kulokho ababekwenza nabo babeseyintweni zabo Nkosi yezulu kodwa bezwa ukuthi babizwa nguJesu Kristu ngizothi nawe wena olalela obukelayo ongakamamukela uJesu Kristu nawe uyabizwa kuzinto zakho lezo zenzayo Yes. engathi ungaba nenhliziyo efana nalamadoda lithi masinyane bashiya ngesilungu livele lithi immediately Nkosi yezulu inhliziyo zabo zayivuma Nkosi zinakazelela ukulandela Jesus. engathi abantu bonke bangaba nezinhliziyo ezivumayo ezithi nami ngifuna ukulandela Jesus. ushiye nje masinyane Nkosi ungalokhu Yesu. ubalabala lokwenza nama excuses masinyane landela uJesu isikhatha sisekho Nkosi yezulu Jesu Kristu inkosi abazogcina bese sevala amen hayi yebo siyabonga kakhulu bangcwele yebo emagumbini amanomhlaba ukuthi nilalele lesisifundiso esinje bangcwele siqhamuka phezulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu
kuyisibusiso ukuthi nasonke Yeah. esilalele khona sila Nkosi Yeah. nawe ulalele khona ulapho lo ukhona Mm. siyabonga bangcwele kuyisibusiso ukuzwa amazwi anje kodwa nje kuphela ukuthi uphendule nje wathi sashilo Nkosi umholi wethu ubaba Shabangu ukuphenduka bangcwele Yeah. uphenduke kuloko kade ukwenza uze kuJesu Kristu waseNazaretha konke ke lokunye kuzobe sekuyiqathakela musu ukuzithwesa umthwalo onzima enza nje olula ukuthi umesana uphenduke manje musu uthi uzoqala ngishiye zonke lezi zinto ngiqale ngishiye intombi noma ngiqale ngishiye namasokana nani kodwa nje mesana uthatha inhliziyo yakho manje konke lokho kunye sisazoqhubeka nefundisa ezinye zokucathulisana sicathulisaneni kuyele phambili kodwa nje bangcwele ikona nje lokho akukho okuningi siyabonga nje kakhulu babo umpostoli ngubani sibonge na kubaba umholi wethu uShabangu esihlalele kulezi indawo zembhobho bangcwele la kule ndawo akulula kodwa nje ngenxa ye-sacrifice bangcwele abangcwele abaholi abazidela ngayo ukuthi babe kule mbhobho kakhulu mina nje kuyangijabulisa ngiyabonga nje kakhulu ngabo ngoba impilo yami kuyaqhubeka kuyayishintsha bese bebadala kangaka kunami kodwa beqhubeka benze lo msebenzi engibonayo ukuthi nami akulula kodwa ngenxa yokuyinikela bangcwele ngenxa yokuzidela njengoba oPetro benza nje bangcwele kuyangijabulisa kuyangithobisa njengomntwana omusha abangcwele osakhula enkosini ukubona nje abagcotshwa bakaNkuluNkulu beyinikele ngalolu hlobo bangcwele akukho lula ukuba phakathi kwale ndawo kodwa ke ngenxa yomusa kaNkuluNkulu bangcwele obasizayo nemndeni yabo bangcwele ukuthi ibavumele ukuthi bezothula inhlelo ezikanjena bangcwele siyabonga kakhulu emndenini yabo bangcwele emndenini kabamngubane emndenini kababa uShabangu so abazile ukuthi mhlambe bezela into eziningi kodwa bazoveza umsebenzi kaNkuluNkulu akuziwe mhlambe kuzokuthiwa kuzotalajwa noma mhlambe ukuzoqhubeka content kodwa nje lento bangcwele into eyisacrifice ukuyinikela ukuyidela ukuyidelela nje uJesu Kristu waseNazaretha njengala umazi bangcwele ngiyajabula kakhulu nami kuyangithobisa ngiphakathi kwenu ngiyafunda bangcwele indaba ezinhle kangaka siyabonga kakhulu babukeli balala emakhaya ukuthi niphindile futhi nazithola lezi intshumayelo lezi ifundiso zanamhlanje siyabonga amen siyambonga kakhulu ophilayo yebo egameni lenkosi kethu uJesu simbonga umdala weinsuku Jesus nami ngiyavuka nje kimi ukugcizelela ukuthi impela ngomusa kaNkuluNkulu ingakho uNkulunkulu esinikeze sonke lethuba thina kayena nabo bonke ababukeli nabalaleli endani zonke lapho sifika khona lesiteshi sekwathathomida ukuthi la uzwa khona uthi sadinga ulungise khona ungangabazi ungagolozi njalo iveze izilenkosi uthi ngempela uJesu eqala ukuqoqa ngisho abafundi bakhe bokuqala baba nomoya wokulalela basuka bashiya konke bamlanda uKristu uJesu kanjalo ukuze sizuze uKristu udinga konke egameni leKristu uJesu yebo ngingeke ngiyeke ukusho ukuthi kukhona lencwadi uNkulunkulu kabakuhle kuye ukuthi bekhona lebizo iphuma ebumnyameni nayo iyasiza kakhulu kubalekile ukuthi bonke abangcwele endaweni zonke emagumeni noma nomhlaba kakhulu noma athiwa nje ubungakasizakalike kodwa ngenxa nje yokuba nayo kuningi okungambuleka ugcina wathiwa okade ungasiboni isidingo sokuza uKristu uJesu kodwa bese siyambuleka ukuthi kubaleka kanjani ukuza kuKristu uJesu iba u200 ke uma umuntu eyidinga inani layo bese inamba esitholakala kuzo eyokuqala u072 151 3470 072 151 3470 eyesibili 061 254
2817 061 254 2817. Inkosi enibusisa. Amen. Siyabonga kakhulu. Inkosi nani nibusise futhi. Siyabonga Siyabonga nje. Senisishazelile. Hayi, inkosi imgcini. Iniqhubeke inibusise. Siyabonga futhi nasemakhaya. Sinithanda indlela esimangaliso. Ngomusa wenkosi yethu Jesu Christ asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.